Ya, lokho ngisho ukuthi uyabona mangathiwa manje sishadile mina nawe, ne? Okanye asishade siyathandana. Wena uyasuka la uhambe uyolala nomunye umuntu, umfazi phela, ne? Uyolala nenye indoda. Uyabona emuntwini wesimame ayikho indawo esensitive njengale phathi le kuhlala khona iy'ngane. Sinyeni nje yonke indawo nje isilungu bathi i-vagina. Ayikho into ebaluleke njengale nto leyo. Uyabona makungathiwa manje abantu bahlukile, kunabantu abakhulisa amapipi. Uthola ukuthi umuntu ukhulisa ipipi, ube nepipi lakhe elingaka natural elingaka, ne? Ake sithi 15 centimeters lingaka. Ahambe nafuka akukhulise libe ngaka, ne? Izongena phi le nto kuwe, ne? Hhayi ukungena izongena nje kahle futhi, kodwa manje inkinga izoba kephi? Inkinga izoba sekuthenini ngeke usakwazi ukuphila kahle. Uthola ukuthi umyeni wakho omiselwe uNkulunkulu okumele ukuthi uhlale naye emshadweni ukuze uvame umusa, yena unepipi elincane nyana elingaka, yabo? Enepipi elincane elingaka, wena usufaka umuntu onepipi elingaka okhulisile, ne? Awazi lo muntu ukuthi ukhulise ngani, noma ukhulise ngento ephilayo, noma ukhulise ngey'hlahla ezihamba zihluphe, awazi. Ufika lo muntu ungenisa lento yakhe kuwe. You understand? Kunabanye-ke abahamba baze bagcabe, umuntu agcabe, uthola ukuthi ucaba ama-boys, uyazi, i-otikolosha, ne? Uyagcaba umuntu, agcabe nje la phakathi namathanga, agcabe aze agcabe nawe umthondo lowo muntu loyo. Bese wena ngenxa yemali okanye ngenxa yani uyifunayo, ufuna something ngokwey'mfuno zakho, uyahamba uyokulala nalo muntu. Ucatshiwe lo muntu. Ngitshela ngenyanga mina yaseMpumalanga eyangitshela kahle yathi yazi Phungalanja mina ngakunikeza umuthi wokuthi umfazi wakho engashelisi, hhayi ukuthi engashelwa, engashelisi. Methi uyashelisa nje avele akubone la, avele akubone nje umile la, akubone engathi ukhona. Otikolosha ubuthakathi lobo. Kunezinto kushuthi ezigade lo muntu, uyabo? Okay, mina-ke ngihambile ngayogcaba leyo nto leyo ngayifaka emzimbeni. Ngisuke lapho ngizolala nawe. Usho ukuthi ayikho yini inkinga engiyishiye emzimbeni wakho? That is why kubaluleke ukuthi umuntu abe nomuntu wakhe. Njengoba unabantu abawu-9, akube abantu bakho obaziyo, sengikhulume namadoda, akube abantu bakho abasemthethweni. Yabo le nto yokuhamba ungena uphume. Okokuqala le nto iqeda ubuntu, yabo nje i-humanity yakho iyaphela, wena self uyaphela. Phela ngithi uyazi ubuntu buhamba namahloni, ngeke vele ube nenhlonipho ungenawo amahloni, kumele ube namahloni khona inhlonipho izohlala. Uyayizwa nto leyo? So wena muhamba ulala uvuka, uyavuka oqala kuphela inhlonipho, ahamba namahloni. That is why uzobona abantu ngeke besaba namahloni ukuthi bahambe nqunu, sebelale kakhulu nabantu abahlukile. Yabo nje umulala nomuntu engeke ngize kufihle ukuthi umulala nomuntu, umoya walo muntu uyakulandela, igazi lalo muntu selikhona kuwo. Yabo nje uma uthi waselala mina nawe manje, igazi lami selikhona kuwo, imoya yakithi izokulandela wena, yakini kanjalo izongilandela ngoba igazi lakho selikhona kumina. Kunento abantu abangayazi, bacabanga ukuthi i-H_I_V uyithola ngokuchama, awuyitholi nge-sperm i-H_I_V.
HIV ayitholi nge-sperm, ayitholakali nge-sperm. HIV ifika, I'm 100% sure ukuthi yafika yahlasela umuntu oyedwa ingculazi. Zonke izifo zegazi, vele zonke izifo zihlala egazini. Uyabona ngisho ngathiwa une-flu, uyazi, bese ngifaka ipayipi lalo ukuthi uphefumule umoya wakho uyele, bese ngilala nawe, ngayithola i-flu. You understand? Because igazi lakho okwaleso sikhathi suka linenyongo eningi, uhlasele umkhuhlane angithi. Uma ngathiwa ngilala nawe, maningi amathemba, maningi amashansi okuthi ngiyithole i-flu. Angani segazini? Yes. So ngibuyele la endabeni yami le yokuthi umuntu ngiqala impela nje ungumfana uhambelana namantombazana amaningi. Yabona nje engazi amantombazana ziyacelelwa edlozini. You understand? Ziyacelelwa edlozini, sencane ingane iyacelwa edlozini kuthiwe makhosi amakhulu siyacela nabo sibanibani odabula amanzi, cela nibheke nansi ingane igama layo Makhalana Vista, cela ukuthi niyibheke nalokhu ngabafana ongahloniphi uhamba kulala namantombazane nikushaya. Ziningi into ezenziwayo noma bengasasho kanjalo. Bese mina yabo nje mathi uhamba ukwelisa inkomo, makufika ibhubesi kumele ulibulale, angithi ulusile. So amadlozi nawo kanjalo, mefika kuwe afika akugada, bese ngiyafika mina ngiyiplayer ne ya cheese boy, fika mina amabhebeza ini awazi wena ulayiwe ekhaya bakutshela ukuthi lokhu nalokhu ungakwenza umntanami uyakwenza vele angithanda abadala babhe. Vele abadala hlezi bakutshelile abantu abadala, awulaleli wena, into oyenzayo uhamba uyavula. Okay, uyayibona loo nto leyo. Mufika la ngiwumfana mina, ngifika ngilala nawe ne, amadlozi awa-understand ukuthi unemizwa, kuthiwe abheke futhi nento yawo. Yabo wonke umuntu nomnikazi, kuthiwe gadana, bagadileke into kumele bayenze yini, uyangena wena ngendlovu uyangena, uyadla lapha, bazokucebula bazokushaya abantu abadala, yabona, ngoba ikhanda lakho alisebenzi, usuvulile wena. Baqala ngokushaya yena lo, iy'nkomo noma zingangena emasimini azishawa, kushaya umalusi, angithi kuthi kushaya umalusi. So amadlozi awafuni ukuthi abe senkingeni efana naleyo, avela kushaya iqala, akushaya vala umsebenzi, abheka kuqala ukuthi kahle kahle wena yini le engayikuhlangisa. Wathi uhlangisa imali, avala umsebenzi, ungabi nayo imali. Uyayibona? Mawukuthi unemoto akudinqa nemoto ishiphele imoto yakho. Uyabona? Angithi yeke kwenza ukuthi uqhanyelwe wena uhambe ulala nengane zabantu. Okay, fine. Kuningi okwenzekayo ngeke ngikhulume konke. Kodwa mangathi uyintombazane uhamba ulala nabafana abahlukile, le nto ingozi kakhulu ngoba ebantwini besilisa ziningi igigaba ezenzekayo. Uthola ukuthi manje mina ngibulela umuntu izolo ne, ufika ulala nami ngishiya amathunzi okufa kuwe. Wena usamakethe ufuna umsebenzi, uyothola lapho umsebenzi uhamba uthwele abantu abafile. Uyazi, ngibulela umuntu izolo, ngidlengulile, sengizobeka umoya wokudlengulwa kuwe. Uyayibona lento leyo, bazala bekudlengula vele ngoba yonke into iyalandelela. Uyazi, ngisukelana nginey'nkinga zami, nginamabhadi, ngabulala umuntu, ingane yami umfazi wami ona-40 wakhipha isisu. Uyayibona lento leyo, zonke lezo zinto ngizithwele lapha kumina, ngaxoshwa emsebenzini, kwabula umuntu phambi kwami, zonke lezo zinto ayigezwanga, mina ngiyinkabi ngidubula abantu. Uyazi, ngifike ngiyalala nawe, zonke lezo zinto zisala kuwena. Nina nje nisenkingeni nabafazi ngoba ekugcineni that is why uzozwa kuthiwa ukufa sokuthola abafazini. Hayi, kuthiwa kanjani ukufa emfazini? Umfazi ufana nethoyilethi, ithoyilethi alikho nje ukuthola ingcolile, hayi, ingcoliswa umuntu angithi. So abafazi nabo bangcoliswa abantu besilisa, nedi ayinakeki leyo nto. Angithi vele nina niyahlukunyezwa, nina nifeba kakhulu. Understandeki ukuthi umuntu wesilisa uyena owenza nokufa.
uhambe ngene phume ngena phuma ngena phuma. Uyabo? Okay, sibawutheni la. Kunowe-rent, kunowamanzi, kunowegesi, kunowekudla, kunowe-transport nani nani. Cosmetics notshwala. Ne? Sebebonke bawu-30. Abanye uzawusabazi. Ama-ex onawo nama-ex ala ko-72. Ama-ex yokuqala ibhale don't answer 1, don't answer 2, uzofika ukuthi don't answer 300. Uyabo? Bese kuba nenye inamba ebhalwe inyama kwamayimayi 1, ubhiya e-MTN 2. Uyabo? Bonke labantu uyayibona nto leyo. Awumazi lo muntu ngisho ngaqhamuka usamboni, uzombona ngoba nangu usefonini. Uyabo? Lo muntu lona ufike mfethu awumazi, uxabana nosibani kuningi ubaba ogwanqunywa baqala ekusiwe ngakubo, ufike ukuthi yonke leyo nto leyo ibeka kuwe. Uzozwana yini nabafowenu kusasa? Ngeke nizwane khohle. Ngeke nisazwana. Ngoba wena usuhambe wayofuna imimoya. That is why yabo nje dala wawuthi uma uyintombazane ekhaya wawushawa. Utholakala nje nomfana wawushawa. Kodwa babeshada omama nogogo. Hayi ukuba babeqoma. Kodwa ushawa kwakwaziwa ukuthi vele uzogcina ngokulala. Kodwa uma ushawa wakuphilisa unembeza. Yabo nje umuntu owavala induku umsunganini impela. Umuntu owavala induku ebantwaneni wathi uma ingane zingazashawa msunganini. Ngoba okokuqala induku yenza umuntu abe novalo, asabe, abe nokuzethemba ukuthi kusasa usukhulile ukuthi hayi kodwa mina ngakhuliswa uma wayengisha. Ngifuna ukwazi ukuthi i-generation ekhula manje izothini. Yabo wena abantu abakho ngeke usabashaya. Washaya abantu abakho mina ngivulela ikhesi. Ngiwumakhelwane ngithi hey, emaphoyisa niyobheka laphana ngathi khona ngakuthola kahle ingane ziyahlukunyezwa zibona ngama-social worker ezigcwele la. Yabo? Enganeni zakho. Afika amaphoyisa akushaya aqeda ukubekela imigongo nempandela ebantwaneni bakho. Bakubophe ingane zakho zithathe ziyogcina uhulumeni. Kuyenzeka lokho. Kuyenzeka. Kuyenzeka impela. So isikhathi samanje siphila kuso. Ingane inikeza punishment uthe maybe uthi ipunisha ngenye indlela bophise demand. Yeah. Ngama-right. Kanti i-right yokuqala engane nokuswazi. Yabo nje ingane uma uyayithela into iyaqona hayi njalo. Kanye. Hayi futhi phakathi kwabantu. Iyodwa nje uzala. Hlalise phansi kuqala. Umama akakufuni lokhu nalokhu yazi. Yebo. Ngizokushaya mntanami manje. Awufuni ukuphinda. Ungayishaya ingane ungayitshelanga ukuthi uyishaya. Ngizokushaya mntanami manje ungaphinda. Yazi. Yebo baba. Right, sengiyakushaya. Ungayibulali. Uyayibona nto leyo? Ungayibulali. Shaya ingane. Imvimbi izidlula icala. Uyishayile. Ushaya ingane ithi noma ilele ivuke ithuke. Kanye. Yazi ukuthi kuney'ngane ezingakaze zishawe okwesibili. Yashawa kanye ingane yabamba umthetho toti yangena emshadweni ingane yaze yadlula emhlabeni. Yaze yaba ubaba, yaze yaba umama wey'ngane zayo nayo yakhula naleyo mfundiso. Kodwa manje kungathiwa iy'ngane zakho ufuna zondliwe amaphoyisa. Amaphoyisa aphinda alale nazo lezi ngane. Uthi mebona iphoyisa athi uyasebenza lona uhola nge-15 okanye nge-25. Sebona indoda, sebona i-credit card. Usefuna ukuboleka, usefuna ukucela ngoba ubona umuntu osebenzayo. Yabo? Ingane engashayiwe ibonakala ngokuhamba icela noma ubani manje. Ya. Yabo nje mina ngikhumbula osisi babethi bengabe enemali. Futhi angazi kwakwenzeka kanjani. Enemali shakhumula emakhaya nilala ndawonye. Wabonakala uphethe 10. Uyitholaphi imali engaka?
uyithathe umuntu onemali ekhaya baba yedwa wena ngithatha kwakumnandi manje ingane yakufihlela 2.5 ufihle la endlini because ingane sinombhedo wayo athethe umbhedo wami uyazi lapha kunamakhondomu namakha mnandi laphana kamnandi nezinto zomahosha lapho kuyitshitshi phela izinto laphana embhedeni wakhe athethe umbhedo amathela babam kamero lami madoda. So yizi ingane ezizokhula zibe yinkinga kusasa thothi umuntu useneyinkinga eziningi uyaphaphalaza yabo isukela lapho lento leyo. So kubaluleke ngempela ukuthi uma unengane ezikhulise ngesandla sensimbi ngoba ubuntu bonke busenganeni yabo. Nje manje mawuthi akubulawe ingane so shut generation ezayo makufa thina songojoba soncwabana uzofika egcineni nizokungojoba bani ingane zingekho ngoba ingane izona kumele kukhule khona isizwe uyayibona lento leyo. So yonke into wafowethu isuka kwi-sex, yonke into emhlabeni i-sex. Nogogo wakho nje wasuka kubo wayozogana kini wayelande yona noma wakho lokhu ngeke sikufihle yabo. Yingakho ubona uma wakho uyaphila namanje, ugogo uyaphila namanje noma engasekho ugogo kodwa bakhona abantu abangangogogo wakho bathi unabantu abano-120 manje bayaphila. Kwenziwa yini nalokho? Kwenziwa ukuthi wazi indoda eyodwa le eyakuzalela uyihlo wasala wena nabafowethu uyayizwa into leyo. Kodwa uma uthi uhamba uyavuka uyalala uyavuka yabo. Nje umuntu 30 uyobe ungango angazi ungakanani uzomngangesinye isisaluka una 30 kanti la kumele uqale khona impilo. Phela umuntu impilo iqalisa na 30 awula ko-21 bani usuke kwesinye istage esinzima sokubhekana nempilo. Una 30 usungene phakathi kwayo impilo. Umuntu 40 khuphuka kushona le hayi suyinqwele alapho usumkantsha ubomvu impela ube inyoka apho suyindlondlo uyabona ya lapho usuqala ukuthola iziqu musulako 30 uqala ukuthola iziqu zempilo inkinga owabana uzoxoxela abanye kusasa usuyitho uyabo. So empilweni amathumbu endaba la unamadoda awu-30 awalingani lamaphili wonke. Kunomuntu uyabo nje uma ungena kwivajana umuntu wesifazane kuthiwa yini lento le kuthiwa ihumbu yini khona lokho lento leyana i-sensitive yabo. Nje umke wahlangana nomuntu onenkalakatha yepipi walifaka kuwe leyo mboba akekho ozoyiqhiba, akekho ozoyivala. Uyivala ngani onepipi engayisithupha? Ngoba phela kwi-sex akufuneki mapipi amakhulu kwi-sex. Hayi kwi-sex akufuneki lutho. I-sex ifuna only 2 cm kuphela. Umuntu uyachama ke right. Uma unepipi elincane nje lo-2 cm elingaka uyachama umchamise nomfazi ngoba kunento okuthiwa ubhontshisi i-clitoris idla nje phezulu ayikho ngaphakathi idla. Bese kuba nalokho okunye kusho ya i-G-string idla or i-G-spot idla nje G-spot sport. Oh ya G-spot. Unabathanda G G-string G-spot. Awu anginayo G-string belihamba ngaphakathi efana ne-G-spot nayo ngaphakathi uyabo. So uma uke wangena wafinyelela kwi-G-spot uqedile wadlalisa ubhontshisi uqedile. Lento yokuthi manje usuzoba nomthondo ongaka manje umuntu ayikho right lento leyo. Uma uzoba nomthondo ongaka
zinwebele phela umfazi wakho le. Ingeze bafazi indoda nasey'nganeni zethu. Zinwebele umfazi wakho ney'ngane zakho le. Ungezilana nomkhono. Ngangezwa omunye umuntu ethi kanjena i-vagina angenento le vele. What it's elastic like. Ethini ethi yabuya? It's elastic like. So mengabe wena uzofake ne? Uzofaka obviously. Uma ubhansi uphinde ubuye kuyavaleka. Awuthi ngifuna ukukubonisa ngento ngobungozi bento engenayo. Khona ingane encela isithupha ngakini? Ikhona? Wena uyasincela isithupha? Ingane encela isithupha inhlezi faka isithupha emlonyeni. Lowo muntu umlomo wakhe uthathe le side. Yazi. Hamba ubheka bonke abantu abancela isithupha bazofika 5 years. Ukuthi lamazinyo kanjani? Aqondanga nje. So because ujwayele ukuthi ufake isithupha. You understand? Amazinyo akhe athi because kwathi kumele aqine ebheke kumele amazinyo abheke phansi yena ehlezi efake isithupha abheka phambili uney'ngovolo awekho-ke amazinyo ngala lana kukhona inyama very sensitive. That is why abafazi uma beqeda begeza ngamanzi abandayo. Benzelani? Why nigeza amanzi abandayo mina? Ukubuyisa inyama ngithi. So ngisho ngathi akungena into encane engenayini. Ngisho ngathi akungena into engakanani. Leyo size ayikhohlwa leyo nto. Izohlezi ikhona. Ngiyakutshela izohlezi. Le nto yazi ngizokufanisana nani yabo nje nalento le endlebe, ubhoza indlebe. Angithi awonani bakudala babefaka ukuthi sekuze kuthiwe kwenzani? Ukeke. Bakekile. Baqala bebhobozile lokho efakele inwebe lokho efaka into ezinkulu kancane kancane. Iyanwebe kuyejwayela igcina isiyirap yeke. Uyabo? Ayikho into ebuyayo. Yebo isizulu sithi ayigugi ngosuku olulodwa. Kodwa iyejwayela. Yabo nje? Fana nestamina ayikho into engajwayeli manje esemzimbeni womuntu. Unyawo kuphela into engeke ngapheli. Ayikhohlwa. Ngisho uzaca kanjani unyawo nekhanda uhlezi umile. Kuze kube phakathi nobubi. Iyejwayela lento futhi nje hawu baby. Iyejwayela. Wena into omele uyenze nje stay away from amapipa amakhulu. Ngiyakutshela yazi ufana nani? Ufana nonyawo, unyawo ungamthatha umbhemisa insango akasayizwa. Unyawo ungamthatha umbhemisa insango akasayizwa. Sefuna more. Yabo. Sefuna more. So injalo lento yokuhlangana nomphefumulo womuntu bafowethu ingozi ngoba once walala nomuntu ngiyabadabukela laba abathenga umahosha. Once walala nomuntu imoya yakubo iyakulandela. Imimoya yakubo lo adelile na izolo yamlandela nalo adelile na ekseni nalo adelile na izolo. That is why uzobona eCountry nani begcina befana because niyalalana niyarotate kanje. Kunomuntu olala no kumanje kunomuntu olala nendoda yengane yakhe. Kunomuntu olala nendoda kama wakhe. Stefan alale naso ethi phela angikwazi unozana uma angikwazi mina angena alale naye. Lo muntu wafelwa umfazi. Umfazi wakhe ena 53.
wena una 19 ufika usulana nekhehle. Amabhada lowo muntu amathunzi amnyama okufelwa asala phe kwakho. Enzima impela lento yesaksi. Ha. Yabo nje usabafana sinje. Umfazi isikhathini ngomthetho mina alala la embhedeni. Umfazi osesikhathini melale phansi okanye kwenye indlu. That is why ungaye emakhaya. Indlu kamkhulu nogogo urondo kanje nebhede yothupha. Kokulala le umkhululana ngakho. That is why uzobona ukuthi obaba babe nemizimba benamathambo bebakhulu. Manje kunabantu awuqondi noma kuza ngapha okanye kuyale ubona ngoba sekukhuluma wesilokhu uyabona lokho awumele kube kukhulu kodwa manje kwakhulela phakathi. Yiyo lento yokuthi ubaba nomama balala bonke ngisho athi umfazi esikhathini ulala khona la. Ngisho athi uyasuza usuzelana. Yabona uma ufuya inkomo inkunzi ezihlala nenkomo. Wathola inkonyane no. Kune-paddock yey'nkunzi ne-paddock iy'nkomazi. Kwenzelwani? Kwenzela ukuthi umhlobo ozophuma la ekhaya ube muhle. You understand? Yeah. Lento yokuthi uhlala kugonenwe everything ufuna imali isifube sifuba. Sikabani leso sifuba? Ayenziwa nto leyo. Nezinto lokho ingena nje kancane kancane zabelungu. Yabo. Kunesikhathi sokuthi umfazi awumelanga umthini. Yabo nje manje phela ingakho nani nabafazi. Yikho ngathi sometimes niyasicontrola no anisicontrol. Nani abafazi. Sometimes ninayo lento yokuthi yabo nje nakulezi nsuku ngiyifuni indoda. Ngifuni lutho mina. Hayi ukuthi awuyifuni. Isikhathi umzimba udinga lokho. Kumele uvumele umzimba. Urelax umzimba uzokwazi ukuphefumula. Hayi kancane wena uyahlokozwa kancane usebeyakhotha kancane bakupheqa kancane ngathi ubhekiswe phansi. Hawu. Kancane usuvula inyawo kancane uyawupharela. Yini? Yini operation engakucindezela ubhontshisi? Hayi. No good. Serious umuntu kumele ukuthi neBhayibheli liyakusho lokho. Siphuzaneni bo. NeBhayibheli liyakusho ubani konje 7 Korinto 7 yini? Yeah. 1 Corinthians chapter 7. Liyasho ukuthi akube isikhashana manje uma uqala ngalo ufunda. 1 Corinthians 7 yini Nkosi yami? Phela sekimdala mina. Lithi izwi lenkosi lalikhulunywa uPaul. Hayi nasengikopa amazwi enye indoda ayewakhuluma ebantwini baseKorinto. Hayi la. eGoli. Nami sengiyakhuluma ngoba phela khona abhaliwe. Wayebatshela bona abangani bakhe la wayithi. Hayi prothi eKorinto. WayeseKorinto. Ukhuluma nabantu bakephi? Wathi ningancishani isikhathi eside. Washo njalo. Awuvula nathi check. Akuzalo. La ngisazi uKorinto bani Nkosi yami. U7 kodwa. Yeah, 1 Corinthians 7. Wathi akube okwesikhashana niphinde nithandaze. Ningathandaza udu. Thandazani nibuye nibhebhane ngoba manje ningayikwenza lokho uSathane uzonilinga ngakho. Yabo. Injalo nje lento. So indaba yesex mfethu uxhumanisa umuntu noNkulunkulu namadlozi noSathane konke. Yabo. Sathane ayikho enye into anayo ngaphandle kwesex. Sathane ayikho into anayo ngaphandle kwesex. Sathane nesex kuphela. Injalo lento.